Neka marga Yesu. Kani na mwe na Yesu. Siamo abazama kulukulu. Nebele kwa mfunga ena. Owenzi musoka. Wadi lema okukana. Omutina namsani. Olebodo. Sizohlangana na. Nitoko banabo. Singabatwela wakulukulu. Singalamudi. Situ Yesu iko. Yesu kimule. Situ Yesu nama. Yesu nama. Situ Yesu yakho. Yesu wakona. Haleluya. Amen. Kilipa kwenu. Kepele galina. Ngasindiswa. Napuluswa. Isasindiswa. Isapulusitwe. Na namka. Nilibolo. Isamuswa pala. Isapupagari. Ujesu kizunya. Yesu wapilunya. Amabatanga. Amen. Isakurubana yena. Isapela yena. Isamemezela gari. Kubisa abantu. Ukuthi izandla zakhe. Isavuleni. Ngelilanga lithi zilonkosi. Isandla sikaJehova. Asikafinyeza. Ukuba samsindisa umuntu. Nendlebe yakhe. Ayinako ubunzima. Bokuthi nangiphezwa. Haleluya. Leselaqhubeka lithi. Kephi izono zenu. Izono zenu. Yasitha. Ubuso kaNkulunkulu. Okuthanda kuzwa. Amen bathandekayo. Siphethe indaba ethi. Umuntu ophilayo lapha emhlabeni. Fanele alwele. Ukulahla isono. Angashiyi. Asilahle isono. Haleluya. Amen bazalwane. Ngake nalalela umfundisi. Eshumayela. Amen bathandekayo. Wenza umfanekiso. Wathi ungafani nomama ongakahlakaniphi. Amen bathandekayo. Wathi umama ongakahlakaniphi uyakhona ukusuka indlu yakhe endleleni okuthiwa yi-spring cleaning. Akuthelele konke okungcolisa indlu ngaphakathi. Akuthe kumele athathe ilakeni. Haleluya. Alibeke phansi. Afuthe nezinto ekhethe zimuthelele. Athi ngiyazilahla. Zibamba amaphela ngaphezulu. Zibamba amagundane ngaphezulu. Ngiyazilahla. Uthi manje lo mama ufika kuthelele. Akuthe amajazi abadala. Akuthe amabhuluku. Akuthe konke akuphosele lapha ngaphakathi. Kulesithi lelo. Athi angafaka kulesithi lelo. Anamophe. Athi angamopha. Aphume. Esithola sigangeni. Athi ngokulahla. Ngiyokushisa. Suthatha amapetroli. Ahambe nawo. Jesu abantu basekhaya. Uthi lo mama. Uyafika laphaya. Walahla khona. Uyathule lezinto. Athulula. Athatha amapetroli vele. Athengathenge. Athatha umethisi. Uyashisa. Uyaphalabusa. Udoba igodo. Haleluya. Uthi nakatoba legodo. Uphendula nezinto ezisana. Aphendulayo sonke. Aphendule. Ahlangane nesipanyana. Ayi lesingathi sekungomlisi. Lesingisisake emsizeni. Haleluya. Athuleka sibekalekelele. Athubeke. Athi akabasana. Ahlale nephulo ukwalenya. Athi hayi nanye lisengono. Uyilalela. Ukhulekayo. Aphethe umthwalo. Athi awusisa. Nawuyele ekhaya. Ubuye nomunye umthwalo. Uthenge ikhaya ezinde. Haleluya. Amen bazalwane. Manje subalikho nje. Selikhuluma
Afunde Bible. Adibale Bibili. Hallelujah. Amen. Anyone take Matthew Bukunya Mateo chapter 25. chapter 35. Sokoka jenga leona. Zitola kanga balewe. Besekela apart. Sinapasi. Marito moya basalo. Wakati zitola balewe. Ulukula la si. Sinari tuse. Singa waste kanse. Singa bale namsi. Waste money. Kichele jara namsi. Sio makana. Kubale mahaye. Sio sana. Atori na bo. Sikale la mahala. Singa ya sikale. Wote sana muda na sikule. Kama nana. Amebatia. Yesu anabasalo. Andio minuti. Mbona mwenye pakashwe. Basi wanasema. Zale kanja. Ufanasa. Hapana tuwangu. Kaukuruku. Nitipaite. Nitimanguruku. Nifanyala uingo. Hapana tuwangu. Nifuna uingo. Hallelujah. Satoto basalo. Sasanjo. Nanafkanje. Soma basema. Sikuna wamana. Sikuna wababa. Itizo nendombi. Nasitolwa kupao. Sipitime. Sipitisiwa nini kwa Jehova. Yasefika Jehova. Apostores pila. Apostores nyate. Asperi wale wakata ukatu. Hallelujah. Apostores sipeke pambi. Ido kurula. Afunde. Kupanda sukera. Kupestekwa. Kunestola. Kero mfude na sona sizuri. Yes, ngene bese. 31. Mosango wa mtu aita ile khoshi anale baroma ka moka o tla dula setulong sa gago sa bogo. Kepha nxa indodana yomuntu iza Mosango wa mtu aita ile khoshi anale baroma ka moka o tla dula setulong sa gago sa bogoši. Gomme ditšhaba ka moka di tla kgoboketswa pele ga gagwe. Yena o tla ba kgethologanya bjalo ka modiši ge a kgethologanya dinku le dipudi. Dinku o tla di beya ka letsogong la go ja, dipudi tsona a di beya ka la go ngele. Ke moka o tla re go batho ba ba lego ka letsogong la go ja, etlang ke na le segopotšwe ke tate, etlang ke diše legodimong le le lokišeditšwego go tloga mola lefase le hlolo. Okay, I put verse 41. Ka morago o tla re go bao ba lego letsogong la gagwe la ngele, tloga mo go nna ba roga kwa tenang le mollong o sa timeng o goleditšwego diabolo le barongwa ba gago. Okay, Sizulu state. kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingilozi zonke ezingcwele kanye nayo, khona iza kuhlala esihlalweni sayo senkazimulo. Uza kuphuthela phambi kwayo izizwe zonke, ibahlukanise abanye kwabanye njengomalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi. Imise izimvu ngakwesokunene sayo, ephi izimbuzi ngakwesokhohlo. Khona inkosi iza kuthi kwabangakwesokunene sayo, zalimi nina elibusisiweyo ngubaba, nidle ifa lombuso elikulungiselweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Verse 45. 22. Sorry. 41. Khona iza kuthi kwabangakwesokhohlo, dedani kimi nina baqalekisiweyo, niye empilweni ophakade olungiselwe uSathane lezingilosi zakhe. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
le mahlati. yokuthi saza ngoJesu Uri kufanele Jesu. waba yimntana enkulu Ile kakhulu. mahlathema uluphatha. Hallelujah. Amen. That's why ngithi mina kuwe, Kama kaloku kade kuwena. don't give up. Usikala Wambelela. Swabelela. Siyekhaya. Iyamayi. Unala siyakhona. Unalebona yakona. Abangabafree. Abasito bafisa. Abasonde. Abatamele. Bangene. Bathele. Amen bathandekayo. Nithi sinenkosi yakho. One of the day, inkosi uJesu izosiki. Hallelujah. Bangathisheli phansi manje. Ibukele ukuthi kwenzakala emhlabeni. Ibukele ukuthi abantu benzenza. Wathi Bible lithi izosikiwa. Amen bathandekayo. Ithi ngasiyima. On the strength. Amen bathandekayo. Ngoba manje abantu baphila emhlabeni. Savela uNkulunkulu. Ukuze sibe khona la. Savela uNkulunkulu. And it's better to say, siyobuya nakuwe. Siyabona sifuni. Hallelujah. Futhi sikhuluma nini? Ukuthi sigaba yamadlozi lapha. Kodwa abantu bathumela amadlozi. Bakhulana kwamadlozi. Abantu babakuthi siyobuyela. Kuba khona okukhulu. No. Hallelujah. Siyela umbikela. Owakala umuntu. Emhlabeni. Basakhona okukhulu. Labo bafuneka lapha. Bafuneka babuyela lapho. Uzosikima. Ahlale. Esihlelweni sakhe somkhosi. Esiyabutha. Hallelujah. Esiyabutha abantu. Baletha phambi kwakhe. Baletha isikole somkhosi. Bazothi hallelujah. Utholakala ukuthi lo ufanele sivule iphuzu. Esibe phambi kwakhe. Ikephe. Uzobakilela. Athathe izipho. Azise aside. Athathe iphuzu. Azise aside. Ngoba impilo. Laba bantu abasephambi kwakhe. Izabe ingafani. Sonke bathandekayo. Kulabantu namhlanje. Abantu bayasonda. Bathi iphuzu. Baphila ubuphuzu. Bakhona la. Bayobanjwa. Bazobakulela. Siyabona abazalwane. Unabo bayakhona siyakhona. Bakhona. Hallelujah. Namhlanje sonke. uJesu uyinkosi. Abantu bathandekayo. Abantu bashontshayo. Bayabuza isondo. Bazofika ukuthi uJesu uyinkosi. Abantu kumele bayikholelwe. Inkosi iyabusa. Bathandekayo. Inkosi iyabalelwa. Yesu abazalwane. Namhlanje one side. Impushi one side. Amen bathandekayo. Elele wenzekala. Iyozalwa umsebenzi wakho. Iyozalwa impilo yakho. Amen bathandekayo. Lalele unempushi namhlanje uzalwa baba. Amen bathandekayo. Yena baba. Unomzimba. Unomkhaba. Amen bathandekayo. Uhamba ngemota zayithi. Mara iphuzu.
Hallelujah.
Inasonga la pecheche. Ikoba tena kwa mpuke wo. Bado kile utasonga la pati. Ore. Wakila Tunasi Apollo.
Bwana chakera. Kuna kutoka sema kochi. Ndio maji basi. Kutoka abashudo. Ule roho sasa. Roho sasa. Brother yangu. Ama kufurahi maji. Ile mfurahi wana gani? Ama roho kaje leo. Ndio ndio kucheni chimo. Basi sikatuka kikrebe. Ile afika kani kikrebe chale. Na kusikrebe. This one is kikrebe. Ama bosi na ile hapo. Naye mapusa kana bali. Kubali. Na fikala. Lakini kisha mmoja. Kaya kwa chini yako. Ndio bana ni shida. Asulisa. Asulisa. Yes.
Ndaba sakho ziphelelezo. Izongwaba thi. Ngesumaye. Isizwe labantu. Bana wena sikho. Wena masatha. Ufuna amaqhubu. Ufuna inzondo. Ufuna izithi zakho. Uyazazi. Uzokhafula isandla. Ufuna kakhulu. Uyofana. Lokusida bayakhola. Lokusida bayakhola. Amen. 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 Sioma. Unala siyakho. Sioma. Unala siyakho. Yukwasi Jesu. Usilini. Ibhayibheli usilini. Ayesilandwe. Sowahlule. Nafika la.
Why